أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. Sengathi Allah umdali weinto zonke, umvela kuqala, umdala weinsuku, angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kuleli verse noma kulesahluko seQuran ngivule isahluko 3, which is Suratul Imran, iverse engikuye ngikuverse 70. Surah Al-Imran, surah number 3, verse 70. Lapho Allah ekhuluma khona namaJuda, lapho Allah ekhuluma khona namaKristu, lapho Allah ekhuluma khona namaNazaretha, lapho Allah ekhuluma khona namaRoma, lapho Allah ekhuluma khona nabakhonza izithombe amaHindu, lapho Allah ekhuluma khona nososayensi ama-agnostic, lapho Allah ekhuluma khona nama-atheist, labantu laba abathi bafunde kakhulu, abazi kakhulu, u-Allah ukhuluma nabo labo bantu labo. Lalelani-ke ukuthi u-Allah uthini. Angiphinde futhi bafowethu, ngiya kwinyanga ka-5 manje, ngicela ngiphosa inselelo kubafundisi, kumabhishophi, kubavangeli, kumadikoni, kubashumayeli, kobakhokheli, kogosa, kubo bonke abantu abakholelwa eBhayibhelini. Ngiyiphosile inselelo, ngisayiphosa namanje. Ayiphoswa yimi kodwa iphoswa umdali uqobo lwakhe. Ngitshelile ngathi iQuran akuwona amazwi kachwepheshe othize noma kangqongqoshe othize noma injulabuchopho ethize noma unjingalwazi othize, kodwa amazwi kukhuluma umdali uqobo lwakhe. Lalelani-ke ukuthi umdali inselelo aniphosela yona uthini. Kukini-ke ukuthi niyavumelana naloku umdali akushoyo noma niyakuphika. Uma ngabe wena lokhu umdali akushoyo uyakuphika, yenza ivideo njengami, ubone umhlaba wonke, utshele umhlaba ukuthi mina lokho kushiwo umdali kwiQuran mina ngiyakuphika, mina naku engikwaziyo okuyiqiniso. Sizokhona ukuthi mina nawe sibe seshashalazini, noma ngabe siya kuChris, noma ngabe siya ku-Gift Media, noma ngabe siya kuThabani, noma ngabe siya kuVumani Media, noma ngabe siya ku-24 podcast, la wena ofuna ukungibizela khona, mina ngizimisele ukuthi ngibhekane nawe, muholi othize noma mphathi othize, siyidingide le ndaba. Lalela ukuthi umdali uthini. Uthi, "O people of the book, nina abantu bencwadi, nina nitshela ukuthi nazi kakhulu, nina nitshela ukuthi nifundile. Lima takfuruna bi ayati llahi. Uma ngabe nginifundile ngempela, ningosolwazi ngempela, kungani ningakholelwa ezambuleni zikaNkulunkulu, ningakholelwa ezambuleni zikaMdali wenu, ningakholelwa ezimpawini, ngoba umdali uthi nginilethele izimpawu ukuthi nibone ukuthi ngikhona ngempela, yimina ngedwa enginelungelo lokukhonzwa." Ekugcineni Allah uthini? Uyanibopha nina. Uthini? Wa antum tashhadun. Nina ningofakazi nina ukuthi lento le enishumayeza abantu, nina amaNazaretha, lento enishumayeza abantu ningofakazi ukuthi nishumayeza abantu amanga, into engekho. Nina amaKristu ningofakazi ukuthi nishumayeza abantu amanga, ayikho lento enishumayeza abantu niyabadukisa. Nina amawashtawa, nina amaRoma, u-Allah uthi ningofakazi nina, niyazi nina ukuthi lento enishumayeza abantu lena ingamanga. Lalela-ke, kunengoma kaBheki Muzilithuli ethozela abafana nozela amantombazane, into eyodwa, iziyafana iy'nkinga. Ozela abafana amacala,
ozela amantombazane imlanjwana izalela la ekhaya ayiganile, iy'nkinga zonke ziyafana. Lalela-ke, yini ngisho lento kaBhekumuzi Luthuli? Njengoba Allah ethi iqiniso niyalazi nina, anikholwa ngamabomu nazi. Uma ngabe awazi, kusho ukuthi wena ukhonza usathane ungazi. Ziyafana-ke iy'nkinga, awudabulanga. Uma ngabe wena awazi, uyisikhonzi sikasathane esingazazi ukuthi sikhonza usathane. Uma ngabe wena uyazi, uyinceku kasathane, awusona isikhonzi sakhe, ngoba wena wenza into e-wrong wazi ukuthi i-wrong. Lalela ukuthi lento le ihamba kanjani. Wena oyinazaretha, uma ngabe uyazi ukuthi ku-wrong ukukhonza uShembe, uyinceku kasathane ekhonza usathane egameni likaShembe. Uma ngabe wena oyinazaretha awazi ukuthi ku-wrong ukuthi uShembe uNkulunkulu, ku-wrong ukukhonza uShembe, awazi wena. Ngiyakutshela-ke namhlanje wena uyisikhonzi sikasathane esikhonza usathane egameni likaShembe kodwa singazi. Uma ngabe uwumKristu, wena uyazi ukuthi ukukhonza uJesu ku-wrong, uyinceku kasathane ekhonza usathane, yazi. Kodwa mangabe wena ungumKristu kodwa wena ukhonza uJesu ungazi ukuthi ku-wrong ukukhonza uJesu, uyisikhonzi sikasathane egameni likaJesu kodwa esingazazi. Angazi noma iyacaca kahle le ndaba. Uma ngabe ungangizwa kahle, ngizoloku ngikuphindelile, ngizoloku ngiwenzile amavideo, angeke ngize ngikhathale. Bafundisi, umdali nayi inselelo uyaniphosela. MaRoma, maJuda, abakhonza amadlozi, abakhonza iy'thombe, abakhonza imali, abathwele, nayi inselelo umdali uyaniphosela. Uthi nina ningofakazi ukuthi lento leni yenzayo i-wrong. Akusho umbatha, kusho umdali wenu. Uthi nina ningofakazi ukuthi lento le nina eniyenzayo i-wrong. Kukini-ke ukuthi niyayiyeka noma niyaqhubeka niyenze niloku niyazi ukuthi i-wrong. Kodwa-ke umlayezo mina engiwulethile nengiwuphosayo nesithunywe wona esinikeze wona wabekwa la emahlombe ethu ukuthi dlulisani lo mlayezo ukuthini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nanku umlayezo thina esiwulethile, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho, ngaphandle ka-Allah. Uvume isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi uyisithunywa sakhe sokugcina. Uma usukuzwile lokho, cela kumdali ukuthi akudonse, akukhiphe ebumnyameni, akulethe ekukhanyeni, bese ekuholela endleleni eqondile. Umdali uzohlala ejabulile ngawe, nawe uhlale ujabulile ngaye kuze kube sekupheleni kwey'nsuku. Uma ngabe ungakwenzi lokho, yazi lokho, ethuneni lo omkhonzayo angeke umbone and angeke aze akusize ngalutho. Akakwazi nawe futhi awumazi, umazi ngokuzwa ukuthi kunomuntu othize lo engumkhonzayo. Wena naye anihlobene, akakwazi noma ukhuluma naye akakuzwa, akakuphenduli, akanandaba nawe, ayikho into futhi angakwenzela yona. Akusho mina njalo, kusho umdali kuQuran ukuthi laba enibakhonzayo abanazi, abanandaba nani. Ngelanga le-Judgment Day bazobe bephika nini ukuthi nake nabakhonza. Yabona njengoba umkhonza manje, nge-Judgment Day uzobe kuphika ukuthi wena wake wamkhonza. So manje lokho kuzokusiza ngani? Nayo-ke inselelo bafundisi, ngiyaniphosela yona. Uma ngabe wena uyazizwa ukuthi lento ekhunywa umbatha ayikho, mina ngiyalazi iqiniso, yenza ivideo ungichayele nje ubuke umhlaba wonke, sihlangane mina nawe sibhekane ubuso nobuso, bese siyabona-ke ngoba amanga neqiniso akuhlangani. Innal batila kana zahuqo. Ngempela ngesiminya ngeqiniso, iqiniso liyowacindezela amanga, lo wakhahlela amanga. Wallah usho kanjalo. So amanga neqiniso akuhlangani. So wena mangabe uyazazi useqinisweni, yenza ivideo ungichallenge, simple thing. Akuliwa, siyakhuluma kuphela. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.